isubonga yiqhawe ithi ndamlethe yangimfoka kuba sabonga iyandezwa wewafana uzothini indamlenze owangakithi enkandla eMandaba shuthi thina ngakithi eMandaba akaze libe bikho celebrate nanomuntu odumile nje eMandaba akaze abe bikho ngabe umsakazi ingabe umculi ingabe yini kwaqala ngayo kuba khona umuntu njengoba isho nje ingoma ukuthi uyithatha indawo yangakithi wayibeka kwelinye izinga siyazi South Africa yonke betha kanjalo mfowethu kungayeki lento engisho mina iyiqiniso noma kabantu ke abanye ngase kukhona ukuthi mhlawumbe uyingcengela kanjalo noma ke phela kunjalo ke vele umuntu uyakhuphuka ngomuntu kodwa kahle kahle iyiqiniso lento engisho ngakithi akekho umuntu okwabakhona ubona nje indawo zaMandaba yaziwa ngobani nje yaziwa ngoKhuzana kunjalo ngayisusela lapho ke longo abantu kakhulu bayithanda ngoba nabo abalandeli baKhuzana cha ngathi inkosi yami bangeseke kakhulu bangithanda kahle ngaba undawo ngithande ngayo longoza le kunjalo manje awusho ndoda amadoda into kanjalo kodwa nje kokunye lokho engakusho yabona khona abahleli bemcimbi impela ibona impela nami ke engathanda ukuthi bakwazi ukuthi basiqashe ikakhulukazi nje endaweni yangakithi thina enkandla thina njengabaculi abasafufusayo abakwazi ukunika ithuba ukuthi siveze yabona kanti umuntu njengami mina nje stage baba ngiyidlalela stage mhlawumbe uma wawukhona kwakhona laphana eNewtown wabona ngingedwa nje ngiyidlalela stage mina ngiyena lo mculi lo osenkaka stage uthola ukuthi umuntu uthithiza nesiginci ingoma mina ngiyayisinela ingoma ngiyihlaba akubona eNewtown bengikhona ngakubona ngemehlo futhi nabo abahleli umcimbi emangathiwa mina bangibizile ngeke bayisola yabona ngoba estage ngiyidlalela kakhulu Ase kuzothi-ke nakhona-ke noma ufikile emdlalweni thina njengoba singamavukane nje sithatheka kancane uthola ukuthi abantu noma bedlala umuntu bazonqamula ingoma yethu naso nje mfethu mina into ebingicile kakhulu igama lomuntu uma ngabe ungaziwa ukuthiwa uyivukane kube ngathi nganoma igama lesilwane noma ngazi noma yini into eyikanjalo nje mina engathi uthola ukuthi mhlawumbe umuntu uhlangabezana nazo kodwa uthola ukuthi nama ngiyithanda yabona ebese kuba khona-ke naye naye asemsakazweni-ke beyixake-ke ungazi ukuthi kudlalwa kanjani-ke la ingakho nje nengoma yami engizoyikhipha engizocela ukubuza ngibuze kubasakazi nakubaculi abadumile ukuthi kuphuyelelwa kanjani ngoba uthola ukuthi noma ungacula ingoma engakanani yabona ingoma nayo yakho noma kuthiwa inkulu kangakanani kodwa uthola ukuthi kuyafana nokuthi awenzanga lutho emsakazweni awudlala abantu abangaphansi ngengoma uthi badlala wona into enjalo ingakho ingoma bedlula abafana badlula endleleni uthola ukuthi kade safika ekugcineni bagcine sebesibiza ngamavukane bona sebeyizinkunzi kodwa uthola ukuthi wafika kuqala kunawo umuntu uyabheka ingoma lalela ngapho uyathola ukuthi lo muntu uyacula kodwa awazi ukuthi kwenzeka kanjani so manje ingoma oza nayo manje inembuzo enombuzo icela ukubuza icela ukubuza kubasakazi kubasakazi bonke abasakazayo nabaculi asebaphumelele abaculi bonke abadumile ukuthi le emculweni kuphunyelelwa kanjani ngozwile ngoba emsakazweni nakhona uthola ukuthi kuyafana nje awazi ukuthi kudlalwa kanjani kudlalwa kanjani nakubaqashi abaqashayo nakhona kuyefana awazi ukuthi baqasha kanjani baqasha kanjani yabona iyopumpela uthola ukuthi abafana basedlula endleleni qede bedume beyibize ngezo isibonga iqhawe ithi